This is number 23 Sharp Eye channel. We are here at Dobsonville Stadium, Kaizer Chiefs 3, AS Simba 1. My brother, how's it? No, right kunjani mfethu? Right, bye igama lakho buya. Uvusa indlela ngihlala eLentuzaneni eDevon. Okay, ufila njani igame namhlanje? No, igame namhlanje ngijabulisile mfethu, but because iKaizer Chiefs ikhonile ukubonisa ukuthi lamagoli besiwadinga ukuthi bawashaye nawo abakhonile ukwashaya amagoli awu3. Yeah, so ukuthi manje iChiefs into ekufanele iyenze ukuze ikwazi ukugcwalisa istadium ngama-support kumele bashaye amagoli ngoba ama-supporters into ayidinga iwin from ku-Chiefs. It's if i-Chiefs ifeyila ukuwina, it's when ama-support angeke aze akhona ukuphuma ayo-attenda ilentuzana ama-games we-Chiefs. Don't you think ukuthi i-Chiefs indinga not only Chiefs but i-team eluzayo indinga mayiluza kakhulu, not mayiwina kuphela? Ya kusho ukuthi thina sidinga noma iwina noma ngabe lose, mara kusho ukuthi manje ipain elikakhulu kusho ukuthi kuma supporter elokudliwa. Yeah, uma ngabe iluza it's more ama player kusho ukuthi aphatheka kabi. Bongabheka manje ajabulile but because according to ngani ngewin. And enye into engibonile iyenzeka, ama player we-Chiefs akakhona ukudlalisa uVelepai, but because in the first half should manje bakhonile ukudlalisa kona bahlulekile ukudlalisa uVelepai. No, remember ungene nge-second half. Kusokona half sicela ukuthi ke manje ama player amanye akakwazi ukuba unite, akakhona ukumdlalisa. Ukuze sizokhona ukuthi mangabe siwina sonke is a team. Number 1. Siyabonga kakhulu bafana, congratulations. Abakudala ngifuna ungena kuwe lokho ngibukela ku TikTok. Usuphakathi. Ngize ngangena. Ungabusangiyeka game ngifuna ungithole la. Ngihamba nawe shoko.